kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa. Sanibona ngabukeli lo siqonqa samanje ngiyawayithona manje eqela. Silanza uSonkungo endini yamakhohlwa. Sihleli nala noMadlimane Hlanze Mhlophe ugobela wempophoma. Awu Mnguni uyaphila? Siyaphila ninjani mkhulu? Siyaphila sibone samanzi. Siyaphila khehla lami. Hey Mnguni wajula kangaka namhlanje. Umkhulu womkhulu. Hey wajula kangaka Mnguni manje. Hey wajula kangaka siyababona lapha kulama YouTube channels abantu sebekhandela ama podcast. Bayaphikisana sebenza khanda ama debate. Ngibabonile nje ukuthi ngabezwa nje bekhuluma ngendaba yabelungu kodwa ke lokho asikuthindi thina kakhulu siyasibuke nje bese siyedlula. Mina ke futhi angibuka kakhulu lezi zinto lezi zalaba abantu ngoba manje angifuni ukudideka la ekhanda futhi mina ngiresearch into ngenza ama research ukuthi kwakunjani kwasebanjani babanjani hayi siyedlula nje lapho. Njengamanje Mnguni ujule kakhulu kulezi insuku namhlanje ngoba manje sithinde ezinye izinto ezijule kakhulu sokhuluma ngolimi namhlanje ulahleka kolimi Sokhuluma ngolimi ukulahleka kolimi. Khondlo ngicela sike siphinde sibanika abantu ithuba lokuthi sibakhumbuze. Thatha ipeni. Mhlawumbe manje kumele sizame sikhuluma neOsolomo lilonke. Sizame ibooklet umuntu la azobhala ngalo ibooklet yakhe sithi ibooklet yeSolomo la azobhala izinto zakhe khona ngoba impela la hayi akuyahanjwa la izobuya uthi mazibuko ukhuluma ngezwi sokhuluma ngolimi kwakukhona ulizwi onguNkulunkulu. Uyazi njalo Mnguni manje kulele ngelilanga uthi umuntu uyokwehlelwa ingilozi kalizwi wena uyosebenza ngezwi. Ngangazi ukuthi ushoni mayisho uNkulunkulu wezwi kanti ukhuluma ngolimi izinombolo. Ulimi izinombolo. Izinombolo nolimi into yodwa. Ulimi izinombolo. Nonkamisa. Ulimi izinombolo onkamisa. Ungabe lezi zintathu. Okusho ukuthi ibele isintu nomoya. Awuqala ukukhamisa wena. Uphuma umoya. Kahle umoya ilemfihlo yezwi noma ulimi. Bese kuzoba yilaba ababili. Okunkamisa nani nezinombolo okubaba nobani nomama. Umama onkamisa. Ubaba inombolo. Unemfihlo ngale kweyinombolo oyilizwe. Onkamisa. Onkamisa phela ngale inombolo zingapha ngemuva zibackup. Inombolo bese kuba yini yonkamisa ngaphambili. Lokho okukhamisayo. Bese sibuya ke size kulona olulimo. Olulimo nize nithi kwaXhosa unolimo ngoba ayikho into ehlalayo kuphi kuwe umntwana unolimo ayikho imfihlo ongayibeka kuphi emntwaneni umntwana uvele enze njani avela ikhulumene ayiphahluka kuyazenza kalela akakuhleli naye ngoba umntwana akanakho ukungcola ufana nolwandle. Ulwandle ukungcola lukwenzani? Yakukhipha yakukhafula.
uyabona siyezwa okusho ukuthi ulimi nje lolodwa ilona olukwazi ukukhuluma imfihlo, olukwazi ukukhuluma amaqiniso, olukwazi futhi ukuphinde liqambe amanga. yeah ulimi luyakwazi ukukhuluma amaqiniso ngokuthi ungahlali imfihlo kulo. Luyakwazi futhi ukuthi kuhlale izimfihlo kulo ngokukamoya ngoba lona lusekuphi lusemfihlweni. Liyakwazi ukuqamba amanga uma selikwazi ukuhlukanisa okukhona nokunjani nokungekho ngoba kahle kahle thina sasibekelwe okukhona manje besingenalo ini ikusasa. Ikusasa belingekho, ikusasa liyukufa kithi. Ikusasa lewukufa kithi. Asinayo ifuture thina. Asinayo ifuture thina. Ngoba mawukhuluma ngefuture ukhuluma ngento ozakhele yona kuwe emqondweni wazi wakhona ukuyiphimisa wayiphatha ngesandla mawuqeda. kodwa ayikho. Ayikho uyikhandile ulele into efana nani nomuntu mayethi hayi uyaphupha unenyongo wena. Uwenzani? Uyaphupha. Bese ethi umuntu amaphupho ami awafezeke. Ukhuluma ngefuture ke lapho umuntu. Ukhuluma ngokufa. Hayi masibu. Uyalazini wena ikusasa noma uyazini ukuthi kuleli hour okuluma manje kuzokwenzakalana? Kuleli lilandelayo. Awazi. Phoma nje yini uyibekile ikusasa likuphi ikusasa? Ngoba ukhuluma ngokwaziyo. Thina abantu sikhuluma ngento ekhona. Asilibheki ikusasa lifika silindele noma singalilindela akwengithi singalilindele ngoba izinto ezizokwenzeka kusasa sizazi. Uma lizofika silindele okusho ukuthi siyazi ukuthi kusasa kuzoba njani. Yebo. Masibuko inkinga lento ishoyo. Mina nguthisha wasesikoleni. Yebo. Sithi thina ingane mazikwazi ukulihlelela ikusasa. Phecelezi plan for the future. Okay. Ilento sifike sithi hlala la ulalele imfundiso zala emhlabeni. Yebo. Ukuze ukwazi lezo ezikhuluma manje mnguni zifikisela inyembezi ngoba lama video video esiyenzile emuva ijule kakhulu ikhuluma ngoNkulunkulu nesithwalo noma umvelinqami nesithwalo sakhe. Manje ikuvezela ezinye izinto obuyitshela ukuthi wena ziwukuthi zibe zingekuthi. So manje nale yolimo isiveza ubuphukuphuku esinabo thina. Ngathi ngoba uma uthi umuntu akaplanele ikusasa aplanele ifuture yakhe namhlanje kodwa ukhuluma ngento azoyiplanele inini ikusasa kanjani namhlanje ngoba kwanamhlanje akugcine kuphi namhlanje. Masibuko inkinga wena u-understand yabo ushawo ukuthi nami ngiyafuna uku-understand mnguni ushawo ukuthi wena mhlawumbe awunayo i-degree hayi iyakushaya ngo thina sifundile Masibuko nifundelize sazi kangcono kunawe baba nifundelize gqoka amajazi thina nifundelize sithi thina Masibuko into right ukuthi sithathe isikhathi sethu salamhlanje mnguni nina sisithathe kusasa nina nithatha iqiniso niliphile ngamanga nini. Masibuko sithatha imali ebekumele ukuthi idlala ingane zethu niqoke ini sifake emabank niqokisweni maniqede ukukhanyiselwa
angithi Amajazi amnyama. imfundo iyilanga baveza ilanga mabeveza imfundo ezemfundo Siyavuka. bavezani ilanga mabeveza Ezemfundo. Nala ezemfundo kodwa manje uyogqoka ngigqokiswa amajazi kanjani amnyama. okusho ukuthi lokhu kukhanya nicindezela ngani Ngoba umnyama. uyabona ukuthi niyenza ukuphambene nina ukunalento enicaba ukuthi niyayenza Nazo lezi incwadi mazibuko zivaliwe. Azivulwa zinazo hlale kumnyameni. kodwa manje nifuna nina ukuphila impilo evaliwayo nina niphila impilo eyize impilo enjani Evaliwe. evaliwayo Kodwa basibuko phela thina sihlaniphile thina. ikhona into okuthiwa imvala ngoba imvula ikhona Basibuko understand mina mfowethu. nami ngiyafisa ukunderstand ukuthi yini lena kahle kahle niyikhandayo nini Asikho isidingo. Abona nje mina ngitshela into esitshela izingane. sinemvula mnguni sinani Sinemvula. sinemvula okuyimvula Esuke ezulwini. uma linizulu uvule kumhlabathi kumileni Ihlahla. ngoba le yanto eyehla lapha ezinyembezi zezulu izokwenza la Izovula. yebo kufana ngisho nawe mnguni uphupha ukhala uma uzophupha ukhala iphuma inyembezi kusuke kukhona okuvulekayo ngoba kusuke sekwehla imvula yezulu inyembezi zani zezulu zikhalela umhlabathi ukuthi womile zikhalelani umhlabathi. yebo ukuthi uyahlaba zibulala lamefa Masibuko. Thina into esiyilwayo yilelizwe wena uthi liyimfihlo. Ngoba ngisho nasesikoleni sithi thina sucabanga yebo bhala phansi. Sukwenza bhala phansi. ingakho mina ngasifuni isifundiswa vele Masibuko bathi sithi thina ukuze uyenze into wena kumele utshele mina njengothisha wakho. Mina ngivume into evumelana nawe. Qala ivunywe yimi before uyenze. uyabona ukuthi ngisiphukuphuku mina ukuthi angifuni into ezophilisa mina ezofunwa yimi ufanele ukuthi ifunwe uthisha ivunywe uthisha kuqala Kumele ivunywe uthisha, kumele ivunywe isikole, kumele ivunywe uhulumeni, kumele ivunywe angazi isonto. okokuqala nje mnguni uthisha mncane ngane ngoba mnguni leli gama akusibuke leli gama elithi ngane Yeah. noma enganeni lo muntu akekho kule position okuyo wena unganeno lo muntu ungobunene ungowokuthula ungowokuncane ungowobunene ungowokungoni lo muntu lo wena uyingane lo Masibuko ngimdala nga. Ngina nephepha mina elishoyo baba ukuthi wena uqale ungakanani ngimncane. okusho ukuthi lo mncane ungakanani ku Umdala kunami. Ngifeka. But Masibuko phela uyazi mdala kanjani lo muntu uyazi mdala wazi izinto ongazazi wena noma ozaziyo owayiyeka wena ngobudomu noma ngokunganaki ngokungaqondi uqonda ngaphezulu kwakho lo muntu ubunene leli gama elithi inganeni unganeno kunawe ungenhla kuwe wena vele usumoshekile yena usaqala usammosha
ngezinto zala ezweni. Ngezinto zasezweni. Ulimi ke lungenye into. Uze sithathe izinto sibize ngendlela yethu zibe zingasiyo leyo. Unomunye umbukelo weSolomoya ongibuza umbuzo nje olula. Wathi kimi, mkhulu, awukungichazele ngenkanyamba. Wathi ungichazele ngenkanyamba bese ungitshena ngeintaba zokhahlamba. Usho umbukelo weSolomoya, uthi ungichazele ngenkanyamba bese ungibukela intaba zokhahlamba. iDrakensberg. Yebo. Ukutshanani wena uma ezokhuluma ngeintaba zani zokhahlamba? Yini ukhahlamba? Ukhahlamba angilazi. Angithi nifundile nini? Angithi nina nifundile ngqoka amajazi amnyama? Sitshela baba. Yini ukhahlamba? Angithi nifundisa nina isiZulu, isilungu, nifundisa isilungu ngesizulu, nifundisa isiZulu ngesilungu. Nina yini ukhahlamba? Ngihlale nithi intaba zokhahlamba. Intaba zokhahlamba. Yini ukhahlamba? Ukhahlamba isehlukaniso. Isehlukanisa okungapha kokungapha. Yini? Umnqanqama. Umqolo. I-backbone. Isisekelo. Iyazi umoyisho lento intaba zokhahlamba ziwulayini. Ziwumnqanqama. Zinto ehlangene ngesingisi kuthiwa i-mountain range. Ziwunqanqama. Ziyukhahlamba. Intaba zani zokhahlamba zenkanyamba. Oh, Akusile ukhahlamba. Kodwa izintaba zani zenkanyamba. Yebo, intaba ezinkanyamba. Uzuyibone zinjani? Zimhlophe. Yini bemhlophe? Umlotha lo ya. Inyoka umlilo, Drakensberg. Drakensberg. Yebo. Inyoka yomlilo. Zintaba eziyinyoka yomlilo. Ama-Drakensberg. Zintaba zenkanyamba ayizokhahlamba. Leli gama lithi inkanyamba. Nawe nayo inkanyamba kuwe uqobo. Kade ngasho mazi ukuthi ngiphiwe. Unayo yini? Akekho umuntu. Amandla amakhulu. Akekho umuntu ongenayo ini? Nako. Manje mawuzothatha into yami uyoba special. Kanti yini kanti inkanyamba? Inkanyamba umgogodla. Uyazi Umqolo lo? Buka-ke mnguni. Uma uhlahlela imbuzi, awuyiboni lento esalayo eziyophuma emsileni ukuthi inyoka leya? Awuboni ukuthi idragon leya wena? Izibe nalezi impaphe zedragon egijima kuphi? Emqolo. Emzimbeni wayo, emqolo wayo njengeyintaba zani? Intaba zokhahlamba. Njengeyintaba ezini? Ezinkanyamba. Ezinkanyamba. Kusho ukuthi kwawuyinyoka noma kwawumuntu lo wa? Kwakuyimfihlo yesisekelo sami Somuntu. Somhlaba. Yebo, intaba zenkanyamba zisekela umhlaba wonke. Awukho umhlaba ngaphandle kwaleyana. Inani leyalo? Inenqanawe. Inamadwala ajule kakhulu. Mazibuko ngicela ukubuza bese ngizobona ukuthi ngiyaqonda. Ungahamba wena mnguni ungenayo ibackbone. Ngeke uhambe. Imali. Indawo neindawo zinentaba zenkanyamba yazo. Zinenkanyamba yazo. Siyavuma. Okay. Indawo phela zinenkanyamba. Intaba zisekeleni umhlaba. Okay. Ngoba intaba kusuke kulidwala leliyana. Mazibuko ithi ke iscience noma igeography. Phela lapho ke bayalutha la.
obani bona laba bescience nabegeography yeah bayaluthi impela kodwa ke bathi intaba lezi zokhahlamba kwahlangana ini le ibizwa ama tectonic plates methi mehlangane akhande ini ke manje lo unqanqana akhanda lolu khahlamba oluhlukanisa leli plate elingapha naleli elingapha kusho ukuthi Mazibuko mebethi omkhulu yintaba zokhahlamba leli izilezi babe khona ngale hlangana ngoba ukhahlamba isehlukanisa kodwa umnqanqama izinto ezimbili enjalo ehlangene yebo elikhanda umgogodla ile phathe ngapha yakwamama nephathe ngapha yakwababa ihlanganiswe yini yes sisimazibuko phela eyona lisho manje ngeke mfowethu kusho ukuthi abantu abala eSouth Africa ukuze bayibize le ndawo ngeintaba zokhahlamba we are millions and millions of years old ngone ngiyaphinda namhlanje sibadala thina sibadala uyabona izinto esizikhuluma namhlanje mnguni yes sisiman akekho umuntu ongakutshena ngalezi zinto esikhuluma ngazo namhlanje ufana nani mnguni ufana nokuthi laba abantu abangaphandle nibashaye mabethi indololwane yidolo elinjani elincane sesiyabuya ke mnguni ba ama lentoza la amashangana kuthiwa yini le athi idolo elincane bese uyashaya wena bese amshaya uthi asimuzulu okay ke siyabuya ke siza la izinto zo xenophobia siyabuya ke siza la yini le mnguni idolo yini le idolo elikhulu hayi idolo nje yini lena idolo soqedileke mnguni yini le idolo akusiyili idolo le mnguni uyazini yini idwala why uthi idwala ngoba idwala phela ilelitshe ingani nina ulimi nilwenze njani ulimi lishintshile ulimi lwesintu babona beSolomon TV sinolimi lwebele sinolimi lwesintu sinolimi lukamoya ulimi lukamoya lufika ngobuthongo ulimi lwesintu yilo lesesilishintshile silikhuluma ngendlela yethu ulimi lwebele laziwa abantwana ngeke umenze lutho umntwana ngeke ukhuluma ulimi lwebele usumuntu njengoba kuthiwa ulimi lesintu lolu ukuthi usumuntu sumdala yebo usukhulile usuphumile kuleya nkulumo oyazi wena wedwa yokuxhumana nebele likabani likamama okusho ukuthi ulimi lwesintu yilolu esesilimoshile thina esesilifebile manje esesilithengisile esesilithenga back silithenge ngani ngemali thina simosha ukuthina sibantu uyabona ingane ngoba kuthiwa ilokuzana ulimi lwebele ingoba inganene ihlambulukile inganeno kukanina inganeno kwesisu inganeno ulimi lwesintu lolu engilikhulumayo mina mothi yidolo ngithi yidwala ngoba uzobheka mawukhuphuka intaba ubambele laphi edwaleni uma usukhathela ubambele laphi edolweni idwala leli akusilo idolo sashintsha ulimi thina sathi yini lena yidolo ngokushintsha kokuhamba kwabantu bezama ukushintsha nokubulala isintu sobani sethu ziningi izinto baze bathi abantu Mazibuko akusafani naqala yebo sesiphila okusha yebo kusho ukuthi bakulahla lokhu ukwenziwa kuqala sebekhanda ubusha yebo salahla idwala sisilibiza ngedolo yebo ngoba thina sifuna ukuzenzela okungokwethu njalo sifuna ukwakha okuhlukile kunokwemvelo ithi ke kusho ukuthi Mazibuko lento izohluka kwizwi elisisebenzisayo ngoba ngikhumbula uthi kuyitho
isiXhosa isona esiqinisile masithi ukuthi khona utate omkhulu. Omkhulu. Angithi Angithi sithi kukhona umkhulu kodwa kube kuubaba omkhulu. Ngoba baze bethi kwaXhosa umakhulu okuwumama onjani? omkhulu. Yebo. Sibuya lapha. Sinawe. Sino baba nobaba nomama. Ubani ubaba omkhulu kunobaba? Yilo mzalayo Yebo, ubaba omkhulu yilona ozala bani? ubaba. Bese sizoba nobani? Nomkhulu. Ukunobani? Okunobaba omkhulu. Ukunobaba omkhulu. Bese sizoba nonjani? Nokhokho bayo. Ngoba yena Mfishane. ngisho kuna Nalo. Kusho ukuthi Mazibuko ulimi lesintu bekumele lithi wena ubaba omkhulu umkhulu. ukhokho. Okay, yes. Yilento efika ithi isiXhosa sifesithi nguwe gutata omkhulu. Yebo, Ngumkhulu umkhulu. bengukhokho. Yebo. Okhokho ba. So Mazibuko ikona ke lokho kushoyo ukuthi thina Kuzoba umkhulu omkhulu. lo Yebo. wesithu Umkhulu onjani? omkhulu nabe belandelelayo Yebo. Bese kuzoba ukhokho onjani? omkhulu. Omkhulu. Bangaki laba bantu? Bayisikhombisa. Yebo, amakhehla ungaki? Ayisikhombisa. Yebo, u7. Yilento Mazibuko wathi Bazobala lo wes8 yilo okhanda ubulili. Yebo, uhlukanisa ubulili lo. Ngoba bona bangaki? Bayisikhombisa. Bayisikhombisa. Yena seyiqala into entsha ke manje meya ngale. Yebo, ibheke lapha ke Mnguni uma sithi umbala lona uhlukanisa ubulili. Ingakho nje bazothi ena yini uthi uwe lo okusho ukuthi indoda le noma umfana lo. Ingane ezendoda. Ngoba unendodana nani? Nendodakazi. Pho manje kanti wena ulolani? Ngoba konke kuyini? Kuyingane. Kuyindoda. Kuyindoda. Yilo ohlukanisayo lo. Yebo sethi ozohlukanisana lobu bulili ukuthi lengane izalile le ndoda lobaba lo ingeyomfana noma ingeyani yentombazana. Yebo ke ingakho sekuzoba u4 ngapha kuphinde kube u4 ngala. Yebo Nako. Okay. Into njalo sesiyabuya ke siza lapha. Okay. Ngoba lapha esilahle khona thina asibazi abakamama. Hayibo. Abakamama asibazi. Sithi utata omkhulu ozala ubani? Umama. Yeah. Kanti nabo banawo amagama abo kuyikuthi asibazi abakamama. Yebo. Ngoba laba bakamama ibona laba bahamba nogulugulu. Ngoba lo umkhulu lo. Ukhokho omkhulu lo. Uma ke kodwa usuphiwe ngoba bagcina la. Uwe ubaba umkhulu okhokho bayo sekuphelele. Sibuye size ngapha. Inkinga yangapha amagama khona ayashiya sawavala ngoba kunokhokholozi ngale kunokhokholozi nogulugulu ngapha uyabona ukuthi ukuthi angibazi balandelana kanjani kodwa ngapha kunokhokholozi ngapha angibazi laba babili ababiza wena nobaba uthi kuthiwa noma umama nomalume angazi lapha nje kodwa
Ukhona la. Uwe umama angazi ubani lo. Yinono ozala umalume nozala umama engingamazi ukuthi ubani. Ngoba lo ukhulukhulu ugogo ungena phela. Ugogo ulo ozala ubaba. Uhuyu ukhulukhulu lo. Ugogo phela uzala ubaba ugogo. Khokho. Yebo, ukhulukhulu lo. Kuzoba ulokhuzana lo, ukhokholozi lo. Ilo engingamazi ukuthi ubani lo, ngoba umama lo. Noma ingane yentombazana, umama uzoba lo angimazi lo. Bese uba ukhulukhulu. Khuluma ngabakamama kamanje. Kuba ukhulukhulu ngoba ungumama aphinde abe yini? Abe yikhehla. Siyavuma. Umama aphinde abe yikhehla ukuthi amakhehla kwamama aqhakwelwe yini? Izangazi phezulu kwakho. Ngoba wena uzalwa ubani? Umama. Cha phela ngivumele mngoni. Ukuthi thina sibalahlile laba bangapha bakwamama. Yeah, futhi sibalahleka lesi sikhathi mazibuko omkhulu bethwala. Yebo. Bevala ini? Idlozi bebe ogobela komama bethu. Yebo beqedile. Okay ke. Siphinde futhi into eyenza sibakhohlwe silahlekelwe yibo nanokuthi kuqala bekuganwana. So manje besinazi ibongo. Ingakho sibazi laba bakababa abakwamama sinjani singabazi. So mazibuko sikhulumile sathi khona ulimi lebele. Yebo. Leyo usuyichaza manje ulimi lwesintu. Yebo. Siyabuya ke siza lapha. Uma ulimi silahla thina lwebele. Silahla ulimi lwebele lapha sesikwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle ilapha esilahla khona ulimi lwakamama siyalahla kufu. Siyalahla fu ulimi lakamama. Ukuthi ke vele emsusankungu angeke usizwe uma awuzwe nje leli gama usizwe yini usizo ukulalela. Yebo ngabe uzusizwe awusho awukwazi ukulalela wena ulahlekile uma ungekho emoyeni ungenawo futhi ini umoya unomona. Yebo